Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, mdali wezulu nomhlaba, ngibonga ithuba engiliphiwayo lokuthi ngiphathe izwi. Ngifisa ukuthi ngibe umlomo kaNkulunkulu. Ngikhulume intando kaNkulunkulu, ngingakhulumi okwaziwa yimi nokufiswa inhliziyo yami. Igama lami nginguBuyi ngwakwaNkwanyana. Ngingumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, ngithethelelwe izono zami zonke. Asikho nasinye esisele ngakimi. Ezisele kungaba yilezo engisazozenza ngoba siphila enyameni, umuntu uyona ngisho engazi. Kuyilezi eyisele kodwa engizohlala njalo ngokuyihlambulula imihla ngemihla ngoba kubalekile ukuhlambuluka. Umzalwane kubalekile ukuthi ahlambuluke. Lithi izwi lenkosi ivumana izono zenu komunye nomunye. Ngisho-ke kungaseyena umfundisi, kubalekile ukuyihlambulula komunye nje umzalwane usho ukuthi ngonile. So-ke ezami izono njengoba yithethelelwe, ngizophila leyo mpilo-ke yokuhlala njalo ngiyihlambulula. Incwadi esiyinikezwe uNkulunkulu namhlanje uJeremiya 6 verse 13 to 16. Incwadi ebengiqala ngisho ukuyibona-ke mina njengamanje. Incwadi evela uNkulunkulu athe ake ngikhulume ngayo namhlanje. Ngiqala nokuyibona njengomntwana omusha ensindisweni obengajwayelene neBhayibheli. Even sengifunda iBhayibheli kungokokuqala, ngithe mangiguqile ngikhuleka uNkulunkulu wanginikeza le ncwadi. Mangiyithola-ke ithi ngiyifunde, ifundeka kanjena-ke, Jeremiya 6 verse 13 to 16. Ngokuba kusukela kwabancane kuya kwabakhulu babo bayaphanga impango bonke, nabaprofethi nabapristi bonke baqamba amanga. Bapholisa kalula ukulimala kwabantu bami. Bathi kungukuthula, kungukuthula, kepha akukho kuthula. Bayakuba namahloni ngokuba benza izinengiso, nokho abanamahloni nakanye, abakhophozi. Ngalokho bayakuwa phakathi kwabawayo, ngesikhathi sokubahambela kwami bayakukhubeka, usho uJehova. Usho kanje uJehova uthi, yimani ezindleleni nibone, nibuze imikhondo yasendulo ukuthi iphi indlela enhle nihambe ngayo. Niyakufumana ukuphumula kwemphefumulo yenu, kepha bathi asiyikuhamba ngayo. Siyabonga-ke izwi elivela kuNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uma izwi likaNkulunkulu livulwa ngale ndlela, malifika enhlizweni yami liyayihlaba inhliziyo yami. Liyihlaba ngokuthi isikhathi nesikhathi siyamkhweshina uNkulunkulu. Uma ekhipha umthetho siyawu-analyzer, siphushwa ngamandla esitha, ngoba isitha lesi esitshela abantu ukuthi abalihluze izwi likaNkulunkulu, belenze njengenkondlo, belihluze njengoba kwakuhluzwa iy'nkondlo esikolweni. So umoya wesitha lo otshela abafundisi ukuthi abathengelane iy'nkabi ukuze kubulawe abanye ngoba kulwelwa ukuthi ubani onebandla elikhulu. Umoya wesitha lo otshela abafundisi ukuthi abahambe beyothwala ukuze kugcwale amabandla bethole iminikelo. Izwi likaNkulunkulu limahhala, alidayisi, kodwa emabandleni sesisaba ngisho ukuya emasontweni ngoba sithi sifike njalo sekufunwa imali, kancane kancane yimali, kancane kancane imali. Uzwe kwezinye iy'ndawo ngeke ngabona nje khona la eJohannesburg sekuphathwa ngisho ama-speed point. Mawuthi awunayo imali yomnikela uphethe ucash, bethi hhayi kodwa okusalayo ikhadi uliphethe uzoswipe. Umoya wesitha wonke lona. Lo moya lo ovunguza manje kubantwana bakaNkulunkulu awuveli kuNkulunkulu. Akusiwona umoya kaNkulunkulu. Into ebuhlungu-ke ukuthi uma sesikwenza esikwenzayo, every time siyikhava ngezwi likaNkulunkulu. Sithi kulotshiwe eBhayibhelini ukuthi nokuthi, sisho sesikuhluzile sakuthatha sakubhekisa ezansi. Akumthokozisi uNkulunkulu lokho ngoba ku-Exodus 20 ukhuluma nangawo amanga. Akufanele nje uqamba amanga. Kodwa thina sibhizi siqambela yena-ke uNkulunkulu manje amanga. Umuntu akasasindwa nje ukuthi avele athi umoya ongcwele uthe, uNkulunkulu uthe. Ebazi kahle ukuthi akashongo uNkulunkulu, ufuna into eqondene nesisu sakhe. uNkulunkulu akafuni sikhonze iy'thombe. Isikhathi esiningi siba nokuthi
izinto zami ayilungi sengibone ukuthi ake ngiye kwabamanga. Izinto zami ayilungi sengibone ukuthi ake ngigeze ngosawoti, ake ngigeze ngani, ake ngiyofuna isiwasho. Okusho ukuthi thina simthembi ngokwenele uNkulunkulu. uNkulunkulu yizo zonke izinto angayifuni lezi. Ey'nkonzweni zethu kugcwele umoya wokweba, kugcwele umoya wobufebe, kugcwele umoya nje wokungakholwa sibe simemeza sithi siyakholwa. Umoya wempakamo phakathi kubazalwane, umoya wokubukelana phansi mubi bazalwane, iyona nto kufanele siyiyeke-ke ngempela leyo. Njengoba lithi izwi lapha kuvesi 16 uthi asifune iy'ndlela, sifune indlela enhle, sifune umkhondo esizohamba ngawo. Kepha thina sithi asifuni ukuhamba ngalowo mkhondo. Sigcwele umoya wokuzenzisa. Ngaphakathi ey'nhliziyweni zethu akekho uNkulunkulu. AsinaNkulunkulu ngaphakathi ey'nhliziyweni zethu, kodwa ey'nhliziyweni zethu sifuna ukwaziwa njengabantu abakholwayo. Manje into lapho ifika ibe yinkinga khona, asikholelwa ukuthi singcwatshwe, asikholelwa ukuthi kube nomfundisi mhla sifayo, asikholelwa ukuthi sibukwe ngabantu, sikholelwa ukuthi siyaya ekwahlulelweni. Uyofika uthini uNkulunkulu sekunomunye umzalwane owambulala ngoba nibangabazalwane, sewabulala omunye umfundisi, amthengela iy'nkaba, omunye wamdlisa ushevu. Ngoba ngisho emabandleni bengingazi mina abantu abasindisiwe ukuthi ninjena nithengelana ngisho ilokhuzana ukuthi umuntu akadliswe. Ngenxa yokuthini? Ngenxa yokuthi umuntu useyifunela okwakhe. Kumele siwukhuze lowo moya, umoya wokuzenzisa, umoya wokuncishana, umoya wokungahlambuluki, wokufihla iphambeko, umuntu abe nezono zakhe ayifihlile. Iyodwa into engiyaziyo, uma ngabe unemfihlo kaSathane, ngeke ayeke uSathane ukukuvakashela. Washo njalo uNkulunkulu kumina. Ngiphupha kabi, ngiklinyeka la endlini ngingazi ukuthi yini emva kokwemukela uJesu. Wathi uNkulunkulu ngeke ayeke uSathane ukukuvakashela ngoba useneproperty yakho nezinto zakhe. Mina bengizothi umzalwane nomzalwane akakayibheke ukuthi yini kaSathane ehlala kuwe. Waney'nkinga ey'ngaka ezingapheli. Yini kaSathane oyifihlile? uSathane akanandaba ngisho ungafihla isecret encane kangakanani. Isecret kaSathane iyiproperty yakhe. Noma ungathi hayi lokhu kubonakala kuyinto encane ukwazi kwami ngeke ngitshele muntu. For the fact ukuthi ukufihlile, uSathane uyazi ukuthi uneproperty yakhe. Mina ngakhipha la endlini, sengikhipha ama-extension enganginawo, ngikhipha ama-weave, ngikhipha konke okokuqhunyelwa, ngikhipha ama-chain namacici, sengikhipha anything engangilinka noSathane ngoba uSathane ungena ngazo lezi zinto endlini yakho. Zinamakhodi okalawa uSathane ukuthi angene kwakho, angene empilweni yakho, ayilawule impilo yakho, ube umzalwane okholwayo kodwa uqhubeke udestroy uSathane. Kanjani? Ngoba umoya ongcwele mangabe ehleli phakathi kwakho angeke ungenwe lezi zinto. Uzohlala kanjani umoya oyingcwele ethi uyafika azokubheka athola ukuthi akuwena, athola ukuthi umake-uphile, udweba amashiya, waze wafakela iy'nkophe, waze wafaka iy'nzipho ey'phinki, athi uyabheka umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele akahlali lapho. Ngiyangibona abanye bemile ematendeni, abanye bemile kuma-stage bethi bavukwa umoya, bethi haleluya. Athi umuntu haleluya aqwayiza ngey'nkopho ey'ngakanani engathi imshanelo. Angigxeki ngoba ngisuka lapho. Zonke lezi zinto engikhuluma ngazo ngizenzile after ngijikile ukuba isitabane, ngibe yintombazane ekhindayo, egqoka amabhlukwe, ipakisha ukuze ibonakale ukuthi imi kahle kangakanani. Ngadweba mina amashiya permanently, akhona permanently, but angisawasiki ngoba sengilinda ukuthi ushaye isikhathi ababethe kuzophela ngaso. Manje uma ngabe uzomemeza, umemeza uNkulunkulu, uzukhala inyembezi uthi uyamuzwa, and laba abafaka lento bathi bekhala zibe zehla zimnyama ngoba bafake lezi zinto ey'fakwe emehlweni ezimnyama. Usuke ngekho umoya ongcwele lapho. Angehluleli, cela ningezwa ngathi ngiyehlulela, kodwa ngibuyela kulo verse 16 othi asibheke iy'ndlela ezinhle okumele sihambe ngazo, singayiphikisi, singasho ukuthi thina ngeke sihambe lapho. Umuntu wesifazane nje kumele ukuthi agqoke kahle, hhayi abesifazane kuphela. Abesilisa abayeke ukugqoka ama-skinny jean akala imilenze, ngoba mayisifika isinyuka isiya la kuma-private parts nisikhonzisa kabuhlungu. Niyasikhipha ekukholweni, sibuka la ma-private party enu.
Umuntu wesilisa okhonza uNkulunkulu ongumzalwane oguqukile akayeke ukugqoka amaskini jean amkala umzimba. Nathi siyalimala ngoba every time it's about umuntu wesifazane ayihloniphe, akukhulunywa ngabantu besilisa ukuthi nathi sisegazini sisenyameni. Niyasilimaza mangabe nizosibonisa ama-private party enu ukuthi anjani. Abesifazane bona fanele bagqoke, uma ugqoka nje ungowesilisa noma ungowesifazane, fanele wazi ukuthi awuyigqokeli wena, ugqokisa umoya oyingcwele. Akufanele ube nomoya oyingcwele mawusendlini, mawuphumela phandle asale endlini umoya oyingcwele, ngokuthi umoya oyingcwele akakwazi ukuphuma engagqokile. Umoya oyingcwele nje mawumuntu ohlala emthandazweni uyakutshela ukuthi lokhu kakugqokwa kanje, musukugqokani. Mawusuhleli uNkulunkulu awuyigqokisi, ugqokiswa umoya oyingcwele. Akutshela athi lokhu ngeke ukugqoke, lokhu mina usuke ezisho yena umoya oyingcwele athi mina lokhu angikugqoki, ngoba umoya oyingcwele kufanele ahlale emzimbeni wakho, ahlale ngaphakathi kwakho. Manje umoya oyingcwele akafuni ukuhamba nqunu. Ingakho-ke abantu abaningi bezothi mina nginenkinga, sengibathe ngiyakhuleka, angimuzi uNkulunkulu, angimuzi umoya oyingcwele, akuxhumaneki noNkulunkulu. Inkinga uhamba nqunu and umoya oyingcwele akafuni ukuthi uhambe nqunu. Inkinga umoya oyingcwele ngeke ahlale kuwe ngoba unamanga. Wona lamanga amancane okuthi uthi usekhaya usageza utshela umuntu ukuthi usuphumile usestobhini uyeza. Amanga abonakala emancane. Ifoni yafika namanga, banamanga abazalwane ngama-cellphone and lawo manga amancane asuwahlambuluki. Ingakho usathane ethandela ngalezi ntwanene ey'ncane, usathane wakhela ngalezi ntwanyana ey'ncane. Afika akutshela usathane ukuthi awukho muhle mawungaxhumanga iy'nkophe. Mina bengingakwazi ukugqoka, sengiyileti-ke, sengiyintombazane, bengingasakwazi ukugqoka i-chain namacici kungekho. Bengibona ukuthi ikhodi yami of dressing ayiphelele. Kepha uNkulunkulu uthe mayifika phakathi kwami, wafika wathi umoya oyingcwele-ke mina lokhu angikugqoki. Akusikho, akuveli uNkulunkulu. Lezi ngubo zakhe ey'veza amathanga mina angiyigqoki. Lamabhluku akhe akala iy'thendezi ezinqe, wathi umoya oyingcwele mina angikugqoki lokhu. Kwamele ngithathe ngiyolahla, ngiqale phansi, and uzokusho leso sikhathi umoya oyingcwele anginayo imali yokuthenga iy'ngubo ey'fanele. Kwamele ngibone ukuthi ngenza kanjani ngoba useshilo ukuthi uma ufuna ukuhlala nami mina lokhu angikugqoki. Elinye iphutha esilenzayo bazalwane mangabe sikhuleka, baningi abakhala ngokuthi imikhuleko yabo ayiphendulwa. Into eyenza ukuthi sikhuleke singaphendulwa yilesi scam esisenzayo. Siyamqola uNkulunkulu. Every time kumele uguqe phansi ukhuleke, uthi uguqa usuke sewazi ukuthi uyocelani uNkulunkulu, uyocela iy'nkinga zakho, uyocela umshado, uyocela ukudla uzolala ungadlile wena, uyocela umsebenzi, uyocela ingxabano yabantwana bakho, abantwana bakuhloniphi, umfazi akakuhloniphi, indoda iyakuhlupha. Yonke lento masiyigrupha, akukho la engizwa khona umuntu ekhuluma ngokuthi baba ngicela i-relationship yami ibe right noNkulunkulu. Nkosi yami ngicela ukuthi ngingamphoqi umoya ongcwele, ngoba inkinga uma ngabe simthuka umoya ongcwele sila simphoqa, asinayo ummeli kwelizayo. Khona izwe lithi uma umuntu edelela edumaza umoya ongcwele akanakuthethelelwa kuleli nakwelizayo. Manje thina masiyothandaza siyothandazela iy'ndaba zethu. Nkosi yami ngine-interview, ngicela ukuya kwi-interview, bese ukubala njengomthandazo lokho. Akusiwo umthandazo lowo. Umthandazo ukuhambisa indumiso uNkulunkulu, ukuthi baba ngiyabonga ukuthi ngiyakholwa abanye bengakholwa. Baba ngiyabonga ukuthi usangigcinile ngisaphila ngilitholile izwi lakho. Baba ngiyabonga ukuthi unginikeze wehlisa uJesu Kristu ukuze izono zami zonke zigezwe, noma ngona nginethuba lokuvuma zihlanzwe ngaphandle kokukhipha imali. Iyona mthandazo kufanele ngabe siyayenza leyo. Inkinga sithina sifuna okwethu ukuthi uNkulunkulu yena asikhonze ngey'nto zakhe. Siyayifuna izinto ey'kaNkulunkulu kodwa yena simfuni, bese sikhala ngokuthi imthandazo ayiphendulwa. Kanti into elula ukuthi invite umoya ongcwele ahlale ngaphakathi kwakho. Akube umoya ongcwele othi njengamanje sengiyalisusa leli dimoni, nangu uhlushwa ngamadimoni. Njengamanje sengiyakususa ukweswela lo mntakana. Umoya ongcwele ngeke avume ukuthi ulambe naye. Akayifuni indlala umoya ongcwele. Akayifuni indlala, akafuni ukuthi ulambe, not unless you are fasting. Kodwa akayifuni poverty umoya ongcwele. Ma u-invite umoya ongcwele uzofika asebenze njengomayibuthe.
uma ibuthe ungabeka ama-coin amnyama namhlophe bese ubeka uma ibuthe uzoqoqa le mali okufanele ukuthi iqoqwe. Ziningi kangakanani izinto esiyicelayo kanti uNkulunkulu akafuni. Uyazi ukuthi ziwubungozi kangakanani kuthina. Kanti into elula ukuthi uvele yazi ngizothini mina, ngizothi kunokuthi uhambe uhubhana namasela ngaphandle, hlala endlini ufuye inja. Ngesikhathi ufuye inja wena uyarelax, yinje ekwazi ukubuka amasela ukuthi angakuphi idile nawo. Ngalokho ngichaza ukuthini, ngithi why ungavele u-invite umoya ongcwele. Umoya oyingcwele ozokwazi ukubheka ukuthi lokhu kuyisitha kuwe, lokhu akusona isitha, lokhu ngiyaxosha, lokhu kuyahlala. Ngoba inkinga esiyenzayo siyakhuleka kakhulu, kodwa manje leyo mkhuleko yethu ifana nokuthi awuthandazanga uma wena uyobala nje every day it's all about you kuNkulunkulu. uNkulunkulu okumele akhonze wena akudumise ngezipho zakhe, kodwa wena unaso isikhathi sokukhonza uNkulunkulu umdumise. uNkulunkulu umdumisa ngisho engakwenzelanga lutho for sake ukuthi uyaphila and uyakholwa. Umele adunyiswe, hhayi ukuthi udunyiswe into ey'ningi, udunyiswa ngoba uNkulunkulu. Isizathu sokudumisa uNkulunkulu ingoba yena uNkulunkulu. Manje inkinga thina umhlaba wonke uyakhala, uNkulunkulu akayiphendula imikhuleko. uNkulunkulu ngeke avume ukuthi siyomgebenga ngoba siyigebengu bazalwane. Asifuni ukuthatha udumo silise uNkulunkulu, sifuna kube uNkulunkulu othatha udumo alilethe kithi, asilethele konke okuhle kube singamazi, singena connection naye. Ngiyafisa ukuthi wonke umuntu abe ne-connection noNkulunkulu, wonke umuntu abe nobudlelwane noNkulunkulu. Hhayi lokhu ukuthi ngoba lento yethu yokungayifuyi inja ezobheka izimo, mangithi inja angithuki ngiqonde ukwenza i-example ukuthi lento yethu yokungamema umoya oyingcwele ukuthi ahlale ngaphakathi kwethu abheke yena iy'dingo zethu. Ey'nsukwini ey'dlule bengike ngibe nenkinga, angikwazi-ke mina ukuthandaza ngithi Nkosi ngiphe ukuthi. Uma ngiguqa nje ngibonga ithuba engiliphiwe, uma ngithini nje kwesinye isikhathi uthola ukuthi kufika iy'nyembezi, ngithule ngivala umlomo, aqhubeke umoya oyingcwele angikhulekele. Asibeni ne-relationship ngoba la madimoni esikhala ngawo athi umuntu ngilala namadoda ebusuku nginenkinga, mina ngilalwa ngeke angakulala amadoda ongawazi ngoba uwavezela umzimba. Ngesikhathi abantu besilisa bekuhalela udlula ngendlela, mase benza izinto zabo zemkhuba zama-pornography, bafaka i-image yakhe emqondweni yabo. Umuntu uyispirit nenyama, suka ama-spirits abo abuye azolala nawe bese uthi ngihlala ngiphupha ngilele nendoda engingayazi, yingoba ugqoki kahle, awufihli umzimba. Njengamanje abafundisi baskema abantu, bayazi abafundisi ukuthi asina faith, asinalo ukholo lokukholelwa uNkulunkulu, asikwazi ukumkhonza uNkulunkulu bese sibeka ifaith ke. That's why-ke bezophatha ama-speed point emasontweni bethi swipe, receive a marriage, receive your car, receive a husband, you receive a wife, you receive your job, ubese nawe uthi I receive, ngoba awukwazi ukuyiyela uNkulunkulu. Umuntu nomuntu indoda umayiyele nje uNkulunkulu. Wonke umuntu akafunde ukuxhumana noNkulunkulu ngendlela e-right. Ngiyacela bazalwane ukuthi uNkulunkulu ake simhloniphe, sibone ukuthi yini angeke asenzele yona. La mandla ayekhona, la mandla ayekhona asekhona namhlanje. Uyabona la mandla enza uMoses alalele uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna ukulalelwa and ufuna ukuthi sibe ne-faith. Ayikho into emphatha kabi njengokuthi sigcine ngokuthandaza kodwa sibe sine-backup ukuthi uma kungalungela ngizoshaya ngala. Imphatha kabi uNkulunkulu le. La mandla ayekhona koMoses ngokulalela uNkulunkulu. Moses washaya idwala waphuma amanzi. Thatha induku uhlanganise netshe ubone ukuthi wena uma ungashaya ngaphuma namanzi, kodwa ngefaith nangokulalela. uNkulunkulu udinga sibe nefaith nokulalela. Wavula ulwandle uMoses ngokulalela uNkulunkulu. Sidinga ukulalela uNkulunkulu. uDavide uma ngabe eyonqoba uGoliathi wayengathembile lelotshe ayeliphethe, kepha wayesekhathele ukuthi nangu umuntu edelela uNkulunkulu. Bapha abantu abazolwela uNkulunkulu namhlanje ngoba uthedelelwa uNkulunkulu ubufakaza nawe. Uwumzalwane ngoba uwenzela ukufitha in, awufuni ukuthi bakubuka abantu bezwe njengesinayi njengesilima. Bathi bedelela uNkulunkulu ubufakaza nawe, uphike ngokuthi kodwa Sunday uyaya esontweni. uDavide wanqoba umuntu owayesehlule, esehlule wonke umuntu, wamnqoba ngefaith.
Wamtshela futhi leyo faith eyikhona kuDavid, emtshela uGoliath ethi namhlanje ikhanda lakho ngizolinquma. Emtshela kufanele ukuthi isimo obhekene naso usitshele, kodwa hlala kuNkulunkulu. Ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uzokwenzela ama-miracles. Umskema, awumkhonzi kahle, awukholwa, kodwa ufuna izinto ezikaNkulunkulu. Lento yokuskema lento yokweba yokuqola ingenile emasontweni ukuthi i-English ngaphakathi esontweni. IsiNgisi, yingakho singasheshi ukuyibona ukuthi uNkulunkulu siyamqola every day. Akekho nje umuntu ekwe-fast nje athi ngisafastela ukholo lwami. Uma efasta uzoyibona ilist yakhe, ngifastela umsebenzi, ngifastela ini, ufastela okokufida inyama yakho, kupho okokufida spiritually. Ngoba fanele ukuthi uye uNkulunkulu uyokhala, ngoba ukukholwa bazalwane kuyinhlanhla. Yazi sinenhlanhla enkulu kabi ngokukholwa. Ukukholwa ngikubone kimi mina, ngibonile ukuthi umuntu uyaba sesihogweni esaphila. Ngithi ngiphila ngikanje ngiyasha esihogweni, ngibonile bazalwane. Ngibone nginedimoni lokuthanda imali, ngihole, uthola ukuthi ngiyahola ngeyi-15. Kodwa umashonisa nje ngomhla ka-14 nangomhla ka-16 ngidila naye. Ngidila nomashonisa, ngihambe ngixhawula abantu ngemithi ngoba ngifuna imali. Bekwala ngisho isikhona ngizwe ukuthi ngathi ngilambile, ikhona into engiyilambele, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu osize impilo yami. Manje angisenendaba, sengifunde nokupha, ngoba ivalue yemali mangithi ngiyihlanganisa nombuso ozayo engiyakuwona, ngibona izinto ezimbili ezihlukene kakhulu kabi. Khona izwi eBhayibhelini elithi inkathazo yosuku yanele lona. Sengiphila ngaleyo mpilo mina ukuthi anginandaba ukuthi kusasa yini, angisafune kuba rich. Sengiphila ngokuthi nje engikuthola namhlanje mangilale ngidlile, mangilale ngi-right, abantwana bami be-right. Ileyo faith engiyibonga uNkulunkulu ukuthi ukhiphe waze wabulala ngisho idimoni lokuthanda imali, ngoba idimoni ukuthanda imali bazalwane. Likhona idimoni elisayinelwe ukuthi umuntu athanda imali, likhona idimoni lokufebe, likhona idimoni lokuthanda into ozezwe nje ube into, likhona idimoni lokuthanda ukuyiguqula ublame uNkulunkulu. Ngoba every day masifaka inwele zokufakelwa siyammangalela uNkulunkulu. Every time masifaka inzipho ezibomvu siyammangalela uNkulunkulu. Every time masigqoka njengabantwana bezwe siyammangalela uNkulunkulu. Sithi why mina Nkosi wangidala ne-African hair, why wangenza inzipho ezincane kanje zangaba bomvu, ngoba kwakumele ngizalwe zibomvu. Ngiyafisa nje ngisambonga mina uNkulunkulu ukuthi ungisizile ngakholwa. Noma ngabe usukholwe 27 years, ngicela ukuthi ukuqale phansi ubonge uNkulunkulu ukuthi uyakholwa. Uze umbongele nanokuthi uNkulunkulu akawuthathanga umphefumulo wakho, uyikholwa elisindisiwe elinamanga, uyikholwa elisindisiwe elimkhonza fake uNkulunkulu. Ngelinye ilanga ngiyahamba ngiya enyangeni, ngisewumuntu wezinyanga, sekukudala nje, mhlambe iminyaka yabo 2012. Mangifika lapha inyanga inginike appointment, ithi buya kusasa. Mangithi ngiyabuya kusasa, isithi hayi sekukhona umsebenzi, cela uphinde ubuye kusasa. Ngiphatheke kabi ukuthi yini indaba. Angivulele imali, angivulele icansi linemali. Wathi le mali u-15,000 ngunikezwe umfundisi wetende labasindisiwe. Wenzela abantu beyonikela etendeni. Niyabona kodwa sidlala ngezwi likaNkulunkulu. Niyabona kodwa ukuthi sidlala ngezwi likaNkulunkulu. Mangibuza mina ukuthi kanjani, uthi ngimtshelile ukuthi umnyango wetenda ube wodwa khona bonke abantu bezokweqa lo muthi, mase beweqile umuntu unikela ngakho konke anakho. Esho eqinisile, ngamfakazela ngamtshela futhi ukuthi yazini ngisafunda ngake ngabona omunye umfana ebuye sehamba ngenyawo esenikele ngecathulo nebhande neskipa. Lo mfundisi wayishaya isampulu ngoba wawufika unikele nangama-fridge nangama-TV eneveni yakhe yokuhamba ilanda lezi zinto. Umfundisi ememeza igama likaJesu. Bengifisa mina ukuthi umuntu ngomuntu, angisayi ngokwesonto ukuthi ibandla elithile ngoba le ndaba yamabandla vele yazokhoza i-division. Indaba inomuntu noNkulunkulu lilodwa ibandla likaKristu, sonke siyibandla elilodwa. Umuntu nomuntu akayifune yena ukuthi umi kanjani, phakathi kwakhe noNkulunkulu injani i-relationship. Amen bazalwane, ngiyabonga.